Ambaneni Ngeuba usindisi wami, igazi ngawo ngithi ngihlanzwe, ngibe mhlophe ngithi qwa, ngemisebenzi yonke ngingeze ngasizeka, zinhlungu nezililo zingesuse izono wathwesanga solapho kuso isiphambano, nginomthwalo omkhulu osemahlombe ami, ngaphandle kwakho Jesu ngingeze ngawethula, ngiyacela ngeNkosi mawungethule wona, ngiphi inkolo yempela engenabubuqili, elondoloza umuntu ezilikweni zonke, enqobayo ngoJesu owafa wabakanye. Kodwa ngibona sizolahleka, kodwa namhlanje ngingaqulwa ngenxa yokuthi wathi iculo likamama ngokumkhokheli wasejabulani Lapho beniye khona la besikhona abangasakwazi Zola. eZola. Kodwa iZola indlu lesandla kwakhiwa isikhathi esiningi bebele eJabulani abantu bakhona, so manje la ndibandla nalapha ngaseZola njengase-Pimville bese Silawani babethuthela ngale ngasePimville la ndibandla futhi manje bayiPimville manje nabo, kodwa nje iSilawani siphume eJabulani ukuze sibe khona, saphuma leJabulani seza ngapha eSilawani, kwadaleka ibandla laseSilawani. So uma ulokhuzana uma Ngcobo yabe umkhokheli eJabulani, seze abasakwazi ukuhamba, abasakwazi ukwenza, sebeyabantu basekhaya bahluleka ukwenza benza ini. So manje na-ke le power room isaround abantu abadala laba ababekhonza ukuthi bahambise lo mkhuleko. So kube yili abaculo balisho ukuthi abelithanda, abelilokhuzana, abelikhonzile. So ngajabula ngoba ngithola ukulazi ngokuthi balicule bese nami ngiyindlela ethulile ngingalahleki. Amen. Incwadi yakhona le lapho kule culo ithi kwabaseGalatia 6:14 ethini ikhuluma ngesigcino la, isigcino shikupha uPaul elobela abaseGalatia uthi 14, kepha kimi kungabikho nakanye ukuzibonga kuphela ngesiphambano seNkosi yethu Jesu Kristu, okubethelwe ngaye izwe kimi nami kulo izwe, ngokuba nakusoka nakungasoki akulutho, isidalwa esisha kuphela.